Nginibingelele. Namhlanje la waphila mzimba siniphathele nawo amakhombo. Amakhombo ke lawo okuclean igazi, awokuthi nje ugezeke ube negazi elihle uma umuntu. Amakhombo anamandla kakhulu ke la, avula ngisho inhlanhla uma ngabe umuntu uzobona ukuthi izinto zakho zivalekile. Uma ukwasebenzisa eyodwa yawo, angeke ungawuboni umehluko. Amakhombo nje ukuthi nje ugezeke ube negazi elihle. Lana ke kulamakhombo, amakhombo amathathu lawa, leyo yokuqala ikhombo ngamaqaqa. Khombo ngamaqaqa abaningi bayayazi ke kwaphila mzimba. Khombo esusa amathunzi amnyama, igeza isichitho, igeza igazi lakho libe lihle, ngabe unamabhadi, khipha amabhadi. Phinde futhi ikwenzele inhlanhla, ikuphamisele inhlanhla yakho, ihambe nebhodlela lesigqabo elenza ukuthi uthandeke ube nogazi kubantu. Sibe nekhombo yewozawoza. Wozawoza ke le kakhulukazi kubantu abadayisayo noma abathanda ukuthi nje bedonse abantu bethanda ukubukwa. Khombo yabo ke le iphethe futhi isiwasho sokuziklina, qale sikline sikuhlambulule sikhipha amabhadi amathunzi amnyama, bese usebenzisa ibhodlela lakho lewozawoza nje olifaka la esandleni, ugcobe, khulume nalo usho yonke into ofuna yenzeke, bese ugcobela kuwena ekuseni. Khombo nje enamandla kakhulu. Soba nekhombo la kavela bahleke, kubantu abathanda nje ukuthi nje bebukeke, bedonseke, bedonsa abantu. Ikhombo kavela bahleke leyo, abantu abathanda ukuthi nje bethandeke nakubantu. Khombo enamandla kakhulu nayo futhi, iphethe nje isiwasho sokuthi siqale uzikline, usihlambulule, ugeze igazi lakho libe lihle, bese uzosebenza umuthi wakho-ke ogquma ngawo, uphalaze ngawo kuwona kuvela bahleke. Uyakwazi ugqume ngawo, uphalaze ngawo. Uyakwazi futhi nanokuthi uma ngabe usebenza mhlawumbe ngokudayisa, uphinde ushunqise, ukhulume ngomsebenzi wakho lapho osebenzela khona. Ikhombo le namandla kakhulu-ke lo. Le khombo ke okubaluleke ngayo, iqukethe into ecommon etholakala kuzo zonke izinto, ekuyilesiwasho lesi esimhlophe. Manibuka nje lesiwasho esimhlophe siyathola ngoba siyazi ezokuclean, sona siwasho sokuqala oqala usisebenzise ukuyiclean, uyigeze, uyihlambulule, sikhipha amathunzi amnyama, sikhipha amabhadi, sikhipha ichitho, ubese uzitholela okwakho kokuzokuvulela inhlanhla. Ngabe kukuwena ukuthi uthanda ikhombo kamaqaqa noma uthanda iwozawoza noma uthanda uvela abahleke, kuba kuwena ukuthi iyiphi ikhombo oyithandayo. La kaphila mzimba kwazi ukuthi nawe ubukeke kubantu, uthandeke kubantu, iy'nhlahla zakho zivuleleke. Siyabonga kakhulu.